neni happy ukuthi nababulala into yabashaya kakhulu indlala babulawa indlala bona Thabana kalambi uthabana kalambi akalambeli kini izinsha ngimile kuloko akalambi uthabane akasona isilambi uthabani phumana into leyangeni mayithuke ukukhuzana uthuke ukuzana mayithuke umzimba uthuke umzimba mayithuke lokuzana lo unala uthuke unala ningenapho lapho ke nina ningenaphi lapho ke nina la wathukile ningenaphi kubo nina where do you enter where do you connect nixhumaphi nina lapho noma nonke ningokuzana nonke nina manje seningomzimba ukhalima ilonke nina manje seningonara nonke nina manje ngiyabuza ningonara nonke nina manje la nina ni hate nina ngokuthuka uthabani nibhlungu omoyeni ngokuthuka uthabani seningokhuzani namanje nilimele udakwa nini balinge zona lapha ntakiwe niyanya and I so wish umuntu ongafika ethi uyobuyela uthabani angangifitha nginaye ngoba ngidinwe nje kanje I wish and I pray for that moment ukuthi akangiphile ukuthi thabani kuphi nendawo ngeke ngimvakashele kancane nje bese ziyafika izilima ezifuna ukumshaya zingeve ngikhona nami vele ngithi ngoba ngidinwe kanjena nje I pray for that moment ngiyafisa ukumaza uthabani nje kamathi kuphi ngeke ngimvakashele nje ngiyohlala naye kancane ngiyakhulekela lokho ngiyafisa uthabani mhla bezomvakashela bemvakashele ngikhona naye ngizingofolo ngiready nje kanje njengoba ngiready njengamanje I pray for that moment ngixolise mina ngenze ngixolise nina nimsunu nina nani izinsha nifanazi mawukhomba umuntu kanje lemina u3 yonke ibheke kuwe 3 fingers ibheke kuwe ngoba ukhomba umuntu uthi na umgibe ngathi angafa ewu3 ibheke kwini msunyonyoko that is why nangifisa ukuthi ngathi angife mangithuka uNkulunkulu wenu obhebhe ingane nanithi angife mina yes ngavele ngabusiseka kakhulu naqala ngisaya kude futhi empumela yami ngoba indaba yenu mina angingeni indaba yenu mina into enendaba la exist kimi mina nini nginendaba nani ngifana nazi ukuthi mina anginendaba nani ngifana ekhandi mina you know how are you man shasho brother ngifana nazi ukuthi mina nje kini nje anginendaba nani mina noma ngifana la emakhanda la uthabani ukwenzile walibona iphutha lakhe njengomuntu onemiswa nophila nabantu waxolisa so nonke ninamalebo onyoke limfisa lokufa uthabani nemsuku